ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? South Africa sanibonani, igama lami nguThabiso Akacele. Uqumba amaqumba nalaquvise leselele ntaba uMr Xebu Jumping Castle nginibingelela bukhoma ngaphansi kumbukiso bhanyabhanya. Sibiza ke ngokuthi le channel i18 and above, kodwa ke siyinhlanganisela noHlanga Media. Bayazi ke abantu abaningi uHlanga Media ila ke ebesitholakala khona, esisazophinde futhi sitholakale khona. Igama lohlelo iHwhy Mina. Ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobuhlungu obuzwise mina. Namhlanje ke futhi sinolunye uTalatiya, sinolunye uTavatava. Ake sibone ukuthi ke mhlawumbe ngabe kuhamba kanjani le nto yokuqomana nokuthandana. Iyafuna ukuthi ngathi ungaba inhliziyo ende ngoba inhliziyo mayincane izoshesha iphela into yenu kanti beyingathatha isikhathi eside ngenxa ukuthi unenhliziyo encane ugcine sokuba nophathini abawu8 ngonyaka owodwa ngoba inhliziyo iba incane la usuke la ibe incane la usuke ibe incane la usuke kanti mhlawumbe kube bekuthiwa ungabekezela nje kancane bekuyinto eningakwazi ukuyikhuluma niyilungise mhlawumbe nikwazi ukuqhubekela phambili nokuthi umuntu mase etholela omunye uphathini bese iphakamela uphathini wakho omdala niyeke njalo lonto asambe studio sibone ikhamba kanjani. Asiphinde sikubingelele imbukeli lapho ngasekhaya. Uyazi igama lohlelo iHwhy Mina. Namhlanje sinolunye uTavatava, sinolunye futhi uTalatiya. Siyakubingelela sakwamula dadewethu. Sanibona njani? Siyaphila. Mhlawumbe ngaphambi ukuthi siqhubeke igama nesibongo bani? Ononjabulo wakamhlongo. Yebo. Onjomani. Yebo empela. Bhebhe. Hawu siyabonga sisi. Njengoba ulana dadewethu ngiyazi ukuthi asikakutshela ukuthi kungani la. So ngiyazi ukuthi into ibheke kakhulu ukuthi uthole ukuthi yindaba ula. Nje. Kunomuntu osibhalele kahle kahle noma ngesimdalule njengamanje but usichazelile wakuchaza ngendlela yakhe. But manje isikhathi sokuthi uzichaze wena ngendlela yakho uyabona ngoba kunzima yabona ukuthatha iside lomuntu uthatha into esho umuntu ngomuntu bese uthi yiyona uyabona sibalekele izinto ezikanjalo but engifisa ukukuthola ukuthi izingane unazo noma ingane unayo okanye awunayo? Nginazo zibhuti zimbili. Usaphila nobaba wazo? Siyaphila phela ngoba sabantu semhlabeni wonke umuntu uyaphila kodwa cha angeke ngisho kanjalo. Yabo. Zombili zinobaba oyedwa? Cha uyazi nawe semhlabeni. Omunye no. Futhi uyagedaneka nokuqala waphinde lo wesibili ukhona kodwa phela ngoba phela ukhona akekho kodwa singasho kanjalo kodwa ingane akakhohlwanga ingane yakhe ngoba phela ukhona umuntu ozongabi khona kwena ngabi khona futhi nasenganeni. Akukho ukutheni engathi ngingamkhomba ngakho ngithi uyakwenza cha. Uyafana nje nomuntu oyiphilelayo nje emhlabeni. Okay. Umuntu mhlawumbe obhizi ngani? Ngiyayisebenza mina okwamanje. Ngiyabamba nje lapha nalapha la qhamuka khona kodwa nje isikhathi esiningi ngiyayisebenzela nje ngidayisela mina ama products and all that. Okay. Incwadi idliwe yona kodwa? Kakhulu but kakhulu. No, kungcono. Ubuka. Ngoba umuntu khona umuntu okathi uhlukanile noSibanibani, wahlukana noSibanibani. Kubona bonke labantu abawu5 mabe5, umuntu oright wena. Ubuka ebantwini othandane nabo nawe. Ubona ukuthi yini enhlukanisayo? Mhlawumbe ake size kulo ukugcina. Yini edala inkinga? Ngingasho ukuthi besingasazwani, yes. Kodwa uyabona umuntu mayezokuphakamela uthi uyazama ukuthi umbekezelele ubona ukuthi hayibo lo muntu uyaphuma esandleni as much as nami ngifunda lento ukuthi isebenze kodwa manje akusizi uyabo ngiyazama ngiyabamba ngapha ngithi hayibo iza sikhulume sizama ukuyilungisa lento cause kahle kahle ayikho into ethene ebangwayo uyabo izinto nje abantu nje abasemaceleni nokuyinto nami bese ngizama ukuthi ngiunderstand kodwa manje ngiyabona ubhuti ngathi
uhlanya kakhulu mayesebona okusha yabo ngathi yeah so nami igcine sekungaphezulu kwamandla ami. Umuntu ozwana nabantu abasha. Yeah singasho njalo shuthi nje ufana nengane nje bayibona ithoyiz elisha nje lele lidala ilahlela le. Okay. At least siya understand ngoba bungana ke siqhubeke phambili nje ngoba kufuna sikubuza izinto ezizo ba related kakhulu nawe. Yeah. Kodwa mhlambe abantu ongase babambile iqhaza kakhulu ekukhuliseni izingane zakho noma ingane yakhe kakhulukazi noma zombili mhlambe ekhaya banalo iqhaza banalo. Yeah, ayi umndeni wami ngona bandla ayi uyangiseka ngoba ngiyakwazi ukuthi noma kukhona izinto ekumele ngibe busy nazo bakwazi ukuthi bangisalele bangigadele ingane ngiyazi ukuthi mayisekhaya zisuke zi right iphephile akukho luthola ubolizokwenzakala. Kukhona umcabango ke engihleze nginawo ngizibuza ukuthi ingabe bonke abantu besimame bayakufisa yini ukuba ukuthi babe omesisi ngelinye ilanga. Kodwa ngike ngithola ukuthi ngazothi impela abaningi bayakufisa. Ngabe womunye yini wabo? Kona kuyinto ebuyifike kuhle kona yabo mawuzokubuka kwenzeka kwabanye abantu ubona ukuthi kona ngiyakhalela kuhle but kule enye isayidi ubuke umuntu ozwana naye uyibuka ukuthi mangathiwa ngempela ngiyashada lo muntu lo ngizophila impilo enjani uyabo cause phela forever lo wakhuluma uyayibona lento le so ezinye izinto ezibuye zingenze ngibe manqikanqika yabo. Yazi ngicabanga ukuthi into eshaya abantu iyona leyo ngoba abantu umshado bawubuka ngosuku lokushada ngosuku lezithombe kushawa izithombe kutrend okuhle konke then abalibuki lela side lokuthi egcineni kosuku lo muntu njoba ngishutha naye la impilo yami yonke le uyena umuntu ozohleze eseduze kwami ngaso sonke isikhathi then mase kuqala sekubekwa imithetho ngoba phela umuzi nomuzi unemithetho bese umuntu aqala ashintshe ukuthi hayi kanti ngikuphi la uyabona ngathi yakuyona lento ebengiyifuna le seyishuthi izithombe sekutrendile sekuright sekiwe empilweni yangempela manje ukuthi okay uvuka ekseni mhlawumbe ngo6 7 uyopheka kumele abantu balekhaya badle kumele uthubele thile ingane ube wenza something kumele yabona uqale ke manje kube inkingi sekubhekene nawo no wakhuluma into abanye abantu abangayinaki uyabona so la kahle wezisi angifuni ukulula kakhulu but nginomuntu osibhalele and lo muntu osibhalele ukhathazekile. You understand ukhathazekile ngize ngamzwela futhi ngendlela akhathazeke ngakhona. Ngicela senze kanje ngicela sibuke nasi iscreen lapha sanibona ababukeli igama lami uNkululeko Isibongwa kaNgcobo namhlanje ngebhalele ka-TV ngifisa ukuthi bangisize la kwinkinga engibhekene nayo nginoma wengane ngifisa ukuthi ngibuyelane naye inkinga okwamanje asikwazi ukuthi sitholane kahle manje bengifisa ukuthi bahlalise phansi sixoxisane ukuze ngithole inkinga ekuyiyona yona ebanga ukuthi engasakwazi ukuthi aphendule ngisho amafoni ami. Ngiyabonga. Angazi sinoma yamazi. Hayi ngimazi kahle. Ngimazi kahle impela. Umazi kanjani? Baba umntanami. Lo wesibili. Uzokale khathazekile siswami. Ukhathazwa yini? Uthi uyakuzama ukuthola akakutholi and uyafisa nihlale phansi nikhuluma. Uthi uyangizama. Mina ngithuswa nawo ukuthi unenamba yami yokuthi azayizami. Kwayikona nje lokho mina kuyangithusa uthi ungizama kanjani ngithuswa nje nawo ukuthi inamba yami kanti unayo uyakwazi ukuyifonela. Iyangithusa nje leyo nto. Understand ukuthi usezozangizama ngangitholi ngaliphi na efuna kumina ubekeni kumina. Ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi ngi-understand into yini mangilo ngikhuluma nomuntu ungayedwa yabo but ukhona around ula hayi alright but kodwa ngifuna ungifakazele ukufuna uyifakazele into yakhe uma ukuthi khona ngempela uke wazama ukuthola ngempela kuyiqiniso lento ayisho noma manga hayi kona ngeke ngabona engathi uke wazama kuyikona ukuthi nami angifunela ukuthi uzongihlanganisa naye nge-right ngayo angidinge ukukhuluma naye. Okay. So since ekhona around
ungamnikeza nethuba lokuthi mhlawumbe akwazi ukuthi akhulume nawe noma ngathiwa okugcina ke mhlawumbe but since ngikhona mina phakathi nendawo mina ngithatha isayidi ngidayela wena ngilalele yena isinqumo uzosithatha la kuzofanele ukuthi ahloniphe noma isinqumo uzosithatha uyena kuzofanele wena uhloniphe. Engizokwenza nje bhuti ngingakwenza njengoba sengihlonipha wena. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukusibizele yena weqhawe. Mfowethu kunjani? Ayaphila bhuti njani? Siyaphila mfowethu. Sikhulumile nosisi. Kuningi sikukhulumile futhi nesesikwazi ebesingakwazi. But ke ngifisa mfethu ukuthi usichazele ukuthi yindaba ukhethile ukuthi umbizwe sizokhuluma naye la. Umama benginesifiso esikhulu ukuthi ngike ngithole ithuba naye sesixoxisana beze kwezimo esibhekene nazo njengamanje. Umama womntana wami wokuqala umuntu obaluleke kakhulu empilweni yami yabo. Ngibalulekile. Manje usethanda ukuqhela kakhulu. Angisakwazi nokumthola ngisho efonini mengimfonela. Kuningi nje angasakwenzi kahle. Kanti bese lesifiso okumenzela izinto eziningi kakhulu empilweni. Hayibo. Ezinjengani baba? Benginayo nje ukuthi ke ngifise njengoba umuntu omama wengane yami yokuqala. Mhlawumbe mekuhamba isikhathi ngimthathe. Hayibo bhuti. Abe. Umuntu mhlawumbe ngogcina sesihlala naye impilo yethu yonke. Kanjani manje? Kanjani wena uthathe mina noma uyadideka mhlambe khona omunye umuntu ocathi ukukhuluma naye waphela wena wangitshela nje emehlweni wathi nje wena angeke nje unilobole uma wengane omunye umfana. Kwakungasho wena njalo? Uma wengane omunye umfana. Ayiziphela wena wathi ngoba mina nginengane yomunye umuntu angeke wena ungithathe ungilethe emagcekeni akini. Cha phela mama ngoba nawe wazi ukuthi singabantu ungathola ukuthi ngalolo suku lolo nami umoya wami ungekho muhle kahle. Hawu wazi ngaba magama kanjani. Kodwa manje ngeke ngahlala ngacabanga ngathi mengibukisisa kahle ngabona ukuthi kahle kahle empilweni yami uyadingeka kakhulu. Lo idinga kumina ngakabakithi. Yini ngempela ngizama ukunderstand siswami yini eqhilisile kahle kahle kuyena. Ngiyakunderstand ukuthi mhlawumbe kwaba namagama awakhuluma mhlawumbe afana nokuthi angeke azamthatha uma wengane umunye umfana. Kushuthi into eyaqhelisa wena iyona leyo kuyena. Hayibo. Yabo nje obade ngitshela nje ekuqaleni ukuthi uyafana nengane. Make yabona ithoyiz elisha. Uthatha lokho kunye akulahlelele afocus lapha. Mhlawumbe ake ungene ujuleke manje ke ngizwe ngilalelisise kahle. Ubhuti lo obese nomunye umuntu azwana naye. So mayise nalomuntu sengitholile ukuthi unalomuntu azwana naye nakhona lapho ngiyazama ukunderstand because ngiyazi abantu besilisa bayawenza amaphutha bayaphambuka lapha nalapha. Hayi ngiyazama ukuncenga buti phela musu kwenza kanje mazungikho. Hayi ubungazi ukuthi ngiyamthuma ke ngithandize kakhulu. Mina nje bengingasamazi ngisho kumazi. Bese ngimfuka nje ingakho nje ngithuka nje makhuluma indaba ukuthi uyafona uyazi ukuthi mina ngiyafoneleka. Yena wonke useyazi ukuthi mina ngiyafoneleka. Mina bengimdinga ngingamtholi ngimufonele kusemnyango nengane yakhe. Kodwa lutho umuntu akatholakala ngobani usehlanyiswa izikete ezintsha. Angithi yini bafese ikwenza ukuthi ubuye ngoba usisi uyachaza ukuthi kwaphila impilo kanje yini lese ikubuyisa manje? Uthando lengane yami. Awuyithathi ngani bafi ngani uhlale nawe kini mangenzeka ngoba vela ngithi ubuyela yona. Isikhathi angisitholi somntwana. Naye umama yena ngeke ngiqamba amanga ngisamthanda futhi ngeke ngingabaze lokho. Ngisamthanda and ngisafisa ukuthi ngibuyelane naye njengoba ngizakwazi ukuthi ngibhalele la ekhaya. Engabe wawungithanda yini ngenkathi uhamba uyolobola athi wena wahamba. Hayi bhuti wena wazilutho. Wahamba wayolobola lo.
Ukhona manje sovele ngikhona wahamba shothi wabona ukuthi lento ayidingayo ayikho la yena udinga umfazi uyazazi ukuthi yena ukuthi umfazi amdingayo umfazi onjani wahamba wayolobola kade eganiwe umbone nje nangu angimhlebi nangi lapha phambi kwakho kwamanga yini bafu wayongamazisa ukuthi kahle kahle ngize ngithathe leso siqomo kwabuye iziphi inkinga awuchazeke wonke umuntu ebuka ukuthi yisiphi ke leso sisathu ngoba mina siyangidida yabo body besiphusha kahle nomama si right impela sisaqala nje ku right yonke into kuthi sesiba nengane ngaphambi kokuba size sibe nengane umama bese naso isikhathi sokuthi ngiya-understanda Yesu unayo ingane komunye umfowethu yabo so into engangayithandi mina ukuthi baphinde bebe no connection naye lo bhuti lo yabo so uyakwazi ukuthi aphinde athole isikhathi ahambise ingane kubo kababwayo le yokuqala kuyiqiniso lesi lo qala ngiqalela nje kuyiqiniso ubaba wengane bakithi ngeke ingane ingayi kubo kwayo ngizoyinqabela kanjani ingane ukuthi iye kubo kwayo mina ke ngoba ngaleso sikhathi ngangakabi nayo ingane nayo akekho omunye umuntu engithandana naye eceleni ngibhekene naye kuphela yabo yena leyo nto leyo akakwazi ukuyibuka ukuthi mina ngilimaza kangakanani okuyiyona into engenza ukuthi izize ngiphushe kulesi sinqumo lesokuthi shuthi nami kahle kahle ngoba la kunesimo esikanje ukuze naye ngimqhwebe kumele ngimnikeze icompetition okuyiyona into yagcina sisilidela kwezinye indawo kwaphelelaphi ke mhlawumbe ke ngibuze kwena kwaphelelaphi ke lokugana uma ukuthi kusekhona noma akusekho sisi ngibuze kuyena ayengazi ukuthi ungakhuluma nayo sisi ngoba ngathi wena phela bafo ugani hayibo mina ngikaze ngiganwe mina angiganiwe mina ngikaze ngigane umgano wakho ithini into yayo isaqhubeka noma wakhe isithembu manje wakhaya hayi umgane awusekho ngoba nje nenkinga ekhona ekuyizona futhi inkinga engiyibonayo ukuthi kahle kahle zingikhomba emumva yokumuntu nje ubuya akholele nakubantu abadala nezinto zesintu waye umuntu kanjani sisi mhlawumbe ke ngibuza waye umuntu kanjani lo muntu wayithathwa wayengena ingane nomunye umuntu cha wengana ingane wayesayintombi nje nto wayefuna brand new maceke futhi kuyiqiniso ukuthi ngempela wena wake wayisho lento yokuthi ngeke uzomthatha uma wengane nomunye umfana because wena ufuna ukuthatha intombi into angithi kodwa phela mase sibuyela nakwesinto bhuti omdala siyakwazi sonke lokho ukuthi uma kodwa oqala kubalekile ukuthi abe umuntu ohloniphekile futhi okushuthi mina mina ngihloniphekile ukuthi mina kahle kahle ngingasho ukuthi kuphume kabi lokho kumele kube umuntu yalingwa oyinto isintuba intombi mengayona intombi kodwa akubukeki uma uletha umuntu esimama ube umfazi wakho oqala ezoba umuntu osenengane ifana kuyabukeka yini bafu ukuthi uthandane nomuntu onengane nibe semjolweni nilale naye kuyabukeka lo ay kwempilo sesiyiphila manje hayi kuyenzeka kona kodwa akuyona into enhle kahle kukhona yini bafo umgomo othi ma uthandana noma wengane yomunye umfana uthandana ukuthi mxhaphaze nje kodwa wena uyazi wena ukuthi uyabla uyakhona bodi angisho ukuthi mhlambe ngakhona umthetho ocishe ube kanjalo noma mhlambe kungalunga kube khona umthetho onjalo hayi awukho umthetho onjalo bhuti wami ngoba ngisho ukuthi umama umuntu mina okwazi ukuthi ngihlale phansi nomuntu sixoxisane naye sayixoxa le ndaba before ize yenzeka ngoba ngathandana naye ingane le sisathandana sisa-right kuze kuqhubeke kuze kuyofika kuleyo ndawo leyo yokuthi kube khona amalobolo ngamchazela ngaso futhi lesimo lesengichazela ngaso ukuthi ngizoqala ngithathe yena lo mntwana lo ngimlethe ekhaya kuyiqiniso sisi hayi bubhuti manje nje ubusulana ke njengoba usula yini usuzoqala ngami ukuthi manje usho nje ukuthi uzoqala ngami manje usuzoqala ngoma wengane futhi wena manje waphela uthe ususukile la cha ngiqali ngoma wengane
uma wengane vele usefana nowesibili ozoba unkosikazi wesibili. Ngobani? Ngoba uma wengane yami yokuqala ingakho ngikhetha ukuthi ngibuyele kuyena. Imake mina khona into engayizwisisi la wena uthe nomuntu wakho senihlukene anisaganeni umgane uphelile uyabuya uzala kumina uzothi kumina ufuna ukungenza unkosikazi wakho wena futhi uphinde uthi mina ngizoba unkosikazi shuthi mina kumele ngilindele ukuthi wena usazohamba uyomfuna lo nkosikazi wakho oqala kahle kahle. Futhi kahle noma bafuna ukuba nesithembu. Phela ngithi vele ngokomthetho wesintu wena ulandela isintu lo akuyena umfazi ngokwanele kusamele ube nomfazi. Shuthi mawumthatha manje ufuna azi ukuthi uwumfazi wesibili. Umfazi wesibili noma oqala engasekho. Hey. Uthini ba? Umfazi wesibili noma oqala engasekho. Ngoba usazothatha umfazi wokuqala. Oqala sengimthathile. Oh so umthathini noma sehambile. Sehambile. Oh ngiunderstand ke. Ngifisa ukuthi ngibuyele kuloku uma wengane yami vele engangifisa ukuthi ngiqhubeke naye ngabisane naye siqhube naye impilo. Angithi itshitsha uzange uzube nalo nengane nalo. Angibanga nengane. Shuthi ingane yenu imfana intombazana. Umfana. Ibizwa ngani indlala ifake lo ngane since idla izalwa umuntu obevele senengane noma ingane nje kusamele uthola intombi ezokuzalela endlaleni. Lokho kuyakwazi ukuthi kulungiseke body. Kuyakwazi ukuthi kulungiseke. Amacala akwazi ukuthi aphinde athethelele lo. Hayi bandla. Hayi ngiyalingwa. Ngiyalingwa. Ufunani bafo? Kahle hle. Yini oyifuna nako sisiphambi kwethu ufunani kuyena? Ngifisa ukuthi ngiqhubeke sibuyelane naye sibambisane. Nihlukene ngiyathanda ngoba nayo information ukuthi nihlukene. Yebo. Ubani walomuntu? Hlala nje isikhathi eside singasaxhumani. Lokho kukunika igunya noma ilungelo lokuthi uthi wena nihlukene ngaphandle kokuthi kube khona otshela umunye ukuthi kuhlukene. Ngezenzo zakhe ngingakusho lokho ngoba manje usengivezele kaningi ukuthi akasafuni lutho hlanga. Uzamthanda sisi? Hayi angazi. Abana uzizimela ube neshola into nekanje akudlalwa la ufuna ube nesiqiniseko ukuthi usamthanda noma usamthandi ngoba manje mawuthi awazi shuthi wena zonke lezi zinto ongitshela le imbokodo ongitshela zona ukuthi kade kugile kwenza ukuthi usengaphindele uphindele kuyena ngeke ngikujaje phela futhi uyazi ukuthi wena ngabe wenzani usamthanda na yabo lo mbuzo loyo yabo ngokwami bese ngithi akahambe bese ngithi ngidlulile kuyena bese ngithi angisafunela lutho namanje ngisakusho lodwa kodwa yabo njengoba ngimbuka njengamanje angazi khona ibholide ixexa kodwa manje futhi ngiyacabanga ukuthi uyena lo muntu lo kade ngigila so angazi angiboni nanokuthi kwesinye isikhathi uthando ubudalwanele alwanele umuntu noma ungamthanda kodwa manje ukuliphelezela ngezenzo kumele liphelezelwe izenzo lezi engingaboni ukuthi yena uzokwazi ukuzenza. Uzimisele ngani bhuti nje uzimisele ngani ngalo sisi? Ngokumthatha ngimenze owami. Ngakhe umuzi naye. Umuzi wesibili, umuzi wankosikazi wesibili. Yeah, unkosikazi wesibili sisi. Uma mncane. Uma mkhulu ake kodwa uma mncane. Uyayibona nawe leyo nto. Uyabona ukuthi kudlalwa ngami la. Yeah. Ufanele ukuhleka udlala ngawo. Udlalwa ngami ngempela. Hayi udlalwa ngami. Akazazi ukuthi ufunani. Kahle kahle nje akazazi ukuthi ufunani. Mhlawumbe umona bafaka ucabanga ukuthi umona ukuthi mhlawumbe uma wengane yakho sezophinda thana nabanye abantu futhi ubukhona nibe ningaxabene kuwena owabhetha mhlawumbe umona. Awucabanga ukuthi umona? Awukho umona la nje kumina umona awukho. Ekungilethela into bese ngicabangile ngayihlalela phansi. Benge nginibhalele ngizonimoshela isikhathi. Usamthanda sisi? Ngisamthanda sisi yena futhi ngathembisa ukuthi mengasaphinda ngiphe linye ithuba.
ngingamtshengisa ukuthi kahle kahle lolu thanda athi lona alihambi lodwa lihamba nesikhathi nezenzo konke lokho ngisangakwazi ukuthi ngikunikeze kona. Ingane yakho yona njengoba kuthiwa uyinaka awuyisupport yona uthini ngayo? Ingane ngiyafisa ukuyisupporta kodwa bekunodonga udonga lolu okuyena oba ngisho ukuthi bengizama nokumfonela ngizama ukucontacta naye angakwazi ukuthi anginikeze isikhathi ngenxa mhlambe yolaka yena analo mhlambe engale elenziwa yimina yabo nami ngiya ngamaphutha ami engiwabonayo futhi engengiqamba amanga ngawo. So benginaso isifiso sokuthi ingane ngiyilekelele lapha nalapha kodwa njengomuntu wesimame naye oke angazi noma mhlambe indlela abake bakhule ngayo ukuthi umuntu wesilisa umshaya kahle ngengane. Uthando lona lokuba nengane bengihlezi nginalo nokuthi ngiyisupport ngayo yonke indlela kodwa angikwazi ukufikenyelela enganeni if umama engakwazi ukuthi anginikeze access yokuthi ngikwazi ukufikelela. Bathina bakini mothi uzothatha umuntu onengane since ngaphambilini bavumelana nawo ukuthi thatha umuntu ongenangane manje bathi bazothini moqaba? Angiboni ukuthi mhlambe ngaye inkinga ngoba nawe yaziwe ekhaya. Angiboni ukuthi bengaba nenkinga because nesimo engiphuma kusona esaya intombazanyana le bayasazi. Ngeke bangasazi bangamazi umfazi ndoda. Ngiyaphoqa vele ukuthi bamazi. Isinqumo sakho seswami kusukela manje sithini? Ayikho but into ephathekayo engazi ithi ngiyavuma ukuthi mina naye sibukelane because sekuningi kakhulu njengoba ngishilo nje ukuthi uthando angiboni ukuthi lwanele mhlawumbe ke lezenzo lezakhuluma ngazo mhlawumbe uzingakushintsha indlela yokucabanga mhlawumbe nakhona akuyona into engiyithembisayo. Ngiyakhala ukuza ama comment abantu yazi sisi akuyona into engiyithembisayo. Ngiyakhala ukuza ama comment abantu ngoba nami nginakujaja somehow but angeke ngize ngikujaje ngoba ikakhulukazi ngoba inhliziyo iyazi ifunani. Yabo ungayinqumela nje wena kodwa inhliziyo yona iyazi ukuthi ifunani. Kodwa mina lithuba silitholile lokukhuluma nomoya wengane yakho uzizwa kanjani njengamanje? Kona noma likhona lo nethemba elincane and ngijabulela kakhulu ukuthi ngicine ngikwazile ukusithatha isinqumo sokuthi ngikwazi ukuxhumana nani bafowethu nikwazi ukuthi nikwazi ukulekelela ngikwazi ukuthola ithuba lokuthi ngikhulume naye umama and kuyangijabulisa kakhulu ukuthi ngikwazi ukumbona naye engilalele ukuthi sikhulume ngale ndaba le noma ke esana ubhathi kodwa ngizoqhubeka nami ngizame ngizomtshengisa futhi nangezenzo ngoba kuhamba isikhathi yena nje mezokwazi ukuthi angiphe ithuba. No mina ngicabanga ukuthi okwami umsebenzi uphelile okwenu ukuxhumana mhlawumbe ngasese nibona ukuthi nibekanaphi mhlawumbe kwamanje usisi ngamnikeza nje leso sikhashana niphinde nikwazi ukuthi nikhulume futhi ukuqhubeka kuya phambili but ngingafisa siphinde sihlangane futhi ngelinye ilanga just ukuthola ukuthi mhlawumbe emva kwesikhathi kuqhubeke yabo mhlawumbe kwagcina mhlawumbe nawe mbukeli lapho ngasekhaya uma ukuthi uyalifisa lelo thuba elikanjalo ukuthi ufisa ukwazi ukuthi kuqhubeke kanjani ubhale lapha ku-comment ukuthi cha uyawufuna upart 2 manje ufuna upart 2 vele ubhale nje ukuthi P2 sibone ukuthi mhlawumbe angeke nisiphinde futhi sibabone emva kwamasonto noma emva kwezinyanga ezithize. Danke siyabonga igama leshow ihwayi mina igama lami mina nguThabiso Kacele Xebu ulimele kakhulu sisters ndikufanele futhi alimali ngoba ugcwaliseliwe umuntu mekuthiwa uyagcwalisela ugcwaliseliwe kwathatha omunye umuntu ekhona I'm naye bezibone umuntu ongenamsebenzi walutho but uthando ngilibone ngathi sithi afuna ukumkhomba back of which is wrong ngendlela mina engibuka ngayo mase kufanele impilo yakhe aqhubeke nayo because lo muntu usengamphinda ngento efanayo but ke kufanele sifunde into enika nje sifunde ukuthatha isayidi noma kunzima igama leshow ihwayi mina Xebu.